Uyini owaziyo ukuthi yini efanelwe yilomndeni? Hayibo, wesisi. Abantu bonke esigodini bakhuluma ngendaba yakho noMampela. Sikhuluma ukuthini? Ihabalani manje leli? UMamkhize kubatshela ukuthi unithatha uMampele, wamfaka phansi kweziketi zakhe, wamfuqela emshinini laphana wandiza idunto ongayazi. Hayi, uyayibona ke nokwanda lento yenzayo. Uphuma la endlini uhambe uyolanda indaba la emgaqweni. Ngoba usuzobuya nazo la endlini. Memele ngakutshela. Memele ngasho. Hayi. Mina ngifike ngakhuluma nje kahle noMampele lapha yana. Mbulasi. Bekumele uthumane babuncane. Awukwazi ukwenza umsebenzi abakho. Abakho ngibona abakhulumayo nabantu basekhweni. Bekungafanele uye lapha. Kulungile ndodana ngizomthinta umlingani la udladla. Ngixolise ngithi yobe. Okulungile seniyangihlanganyela ke manje nina. Niyangihlanganyela manje ngalento. Lotho. Mina bengeke ngize ngivume ukuthi abantu basixhaphaze. Hayi kulungile phela bekufanele ukuthi nami ngihambe lapha nakhona ngikwazi ukuthi ngikhulume ngezizodwa Ngendlela efanele. Okusalayo. Angeke mina ngize ngiyithenge iTV. Angeke futhi ngize ngiyithenge izicathulo zo 20,000. Ngeke ngayiphi imali? Ngayiphi imali? Uyawagqoka nje wena amateka 20,000. Uyawagqoka unawo wena unazo lezo izicathulo. Angeke ngize ngiyethe mina leyo nto uma ukuthi bafuna ukuthi umembeso lo uqhubeke. Abahambe bakwenza enye ilist yalezi ibizo. Ngeke ngize ngiyenze mina leyo nto. Ngeke nje ngize ngibanjwe inkunzi abantu bakadladla ngibhekile. Emini kabha ilanga libalele. Hayibo. Bahlone u20,000 amateka a20 bagagamela impela. Kumele ngikhulume nabo. Ha